Isahluko sesihlanu, mina ngisonta nabelungu eSt Andrew's Church. Nguye loya, kusho umnumzana Wilson ekhomba uJohn Ngubane owayemi efunda isaziso esasichunywe odongweni ekheshini ayephume kuyo esitezi se-11 kulamabhilidi akuField Street alanda ilangaphakathi neTheku. Nguye-ke uJohn Ngubane wezimanga okusixoxela ngaye esontweni, umnumzana Wilson, kubuza umnumzana Ben Martin owayesequkethe kancane ukuba ambone kahle lo mlisa ayekade ezwa ngayo, kodwa kungenamuntu ongamxhumanisa naye. Yayikhona bo lensizwa esudini yayo eMthende. Bayinqaba abantu abathi bavamise ukwethembisa ngamakhono ezintweni eziningi, njengoba naye uNgubane wayegqamile ethembisa ethandeka umbuka okokuqala nje. Izicathulo zakhe ezimnyama zazikhazimula zivumelana nezinwele okuhambelana nothayi wakhe omnyama owawugqanyiswa yihembe elimhlophe qwa. Nguye uqobo lwakhe Ben. Ukube iningi labantu abamnyama banjengoJohn Ngubane ngabe kade sabakhulula, sabenza iziphathimandla emsebenzini emikhulu, sabanika izikhundla ezidinga ubuchopho nokwethembeka, sabenza amasondo entuthuko yalelizwe, sabenza izithunywa zalelizwe emazweni angaphandle, sabanika izitimela namabhanoyi ukuba baqhube, sabenza osigaxamabhande kwezempi, sabenza omakhelwane bethu kumbe nabakhwenyana bethu. Pho bayindlala abantu ababanzi abanobuchopho njengoJohn Ngubane, kuthi kanti yena uphucukile, ufundile, ukhuluma isingisi esihle, bese futhi eganwa ngowesifazane naye ophucukile, ofundile, okhuluma isingisi esihle, owele kalula eya kwelendlovukazi uVictoria, oyisikhulu kubahlengikazi futhi oyinkosikazi yesimanje. Kuqhubeka uWilson sebeyongena ehhovisi lakhe elaliyinhloko yamahhovisi kulesi sitezi ababemi kuso. Bathi sebesehhovisi lakhe wanyomula ifayeli likaJohn walibeka phambi kwakhe uWilson, waseyikhipha isithombe wasinika uBen Martin wathi, nazi izithombe zempilo kaJohn, lapha usemzini wakhe kanye nomndeni wakhe. Ngitshele ke Ben, bangakhi abelungu abaphila lempilo yokunethezeka njengoJohn? Bangakhi abelungu abanamakhaya lapha abazali befunde khona njengoJohn nowakwakhe? Ngumuzi womuntu omnyama lona? Kubuza uBen Martin kukhombisa ukuthi uyethuka. Kungathi yijacuzzi lena abakuyo nenkosikazi yakhe Bill. Phela yiChevalier, yi-Delicious Monster, yi-Acalyphus ne-Croton leya etshalwe ezimbizeni zezitshalo. Awubheke le ntandela edazuluka kusukela phansi ekhoneni lendlu izulu udonga lonke bese iyolenga laphaya enkabeni yesilingi. Wo, yayinhle lendlu. Kungabe laba bantu bathola ifemu yabelungu yabalungisela ingaphakathi lomuzi wabo yini? Noma ngingenaso isiqiniseko salokho, ngiyakholwa ukuthi ifemu yabelungu eyalungisa ingaphakathi lalomuzi. Ipulani ngiyazi ukuthi yadwetshwa ngabadwebi babelungu bakwa-Edward Architect. Indlu nayo yakhiwa yinkampani yokwakha yabelungu yakwa-Rupert and McKay Construction. Itiyela lafakwa ngabakwa-Philpott Alpha Company. Bona laba abenza indlu yakwami, noma bababiza kakhulu abakwaNgubane. Phela umshwalense walezi zinkampani ubiza kabi uma lezi zinkampani zakha emalokishini. Impahla iyebiwa, kanti futhi nodlame luyayiphazamisa imisebenzi kulezo zindawo, kulapho nabelungu bengenakuyeka ukwakha emalokishini. Isidingo sabelungu senziwa ukuthi kuzobathatha iminyaka engu-1000
ukuba abantu bakwazi ukuzenzela lezi zinto Ben. UBen Martin wabuka uWilson kwangathi kukhona okumethusa ngalento ayisho kokugcina uWilson, kodwa kwangathi uyazibamba. Wabuyisela ingqondo yakhe esithombeni wase ethi, banedamu lokubhukuda, ijacuzzi kanye nezimoto ezinjena manje abantu. Impela kuyathokozisa lokho engikubonayo Mnumzane Wilson. Kuyancomeka uma amafilimu eni esekwazi ukuba anike nabomdabu amaholo abenza baphilise okwabantu esikhundleni sokubanika amaholo abenza abantu baphenduke iziboshwa eziduva amajele osizi, izinhlupheko nokuswela, kodwa kube icala labo lingathethwanga labalahla. Yebo, ngumuzi kaJohn osemlazi lowo. Thina kule nkampani siyabaholela abantu bomdabu, asibandlululi ngokwebala noma ngokobulili. Wathi ukujeqajeqeza uWilson ngemuva kwalokho, walandelisa ngokuthi, noma sizama ukwenza ngcono amaholo Ben, zimbili izinto ezisikhungathayo ekubeni singabaholeli kakhulu njengokuthanda kwethu abantu bomdabu. Sinemithetho yamaholo lapha eNingizimu Afrika, kanti futhi amaholo ethu enganyelwa ngubumbano lwabezimboni kuleli dolobha. Thina bezimboni siyavumelana ngamaholo, nathi kulokhu sihambisana neningi labezimboni elithi amaholo mawangeqi kwathile ngoba imikhiqizo yabomdabu isephansi Ben. Isephansi kakhulu imikhiqizo yabomdabu ngoba abomdabu abakwazi ukugcina isikhathi, benza into ethile ngesikhathi esithile. Uma sithi mabakhiphe obhava abayishumi ngehora elilodwa, bakhala ngokuthi bayafukuziswa, bayagqilazwa kujahweni kangaka. Bathi besuka bakhiphe obhava abanye abaphilayo kanye namalijekithi ayisithupha ngehora. Ungayithini-ke into enjengaleyo Ben? Phela leyo nto ingaqedwa ngokufundisa abomdabu ngezokukhiqiza, hhayi ukuthi nje kubantu yenza lokhu nalokhu bengazi ukuthi bakwenzelani. Angivumi ukuthi abantu abakwazi ukugcina isikhathi. Ukuba kwakunjalo bebeyobhubha baphele singakafiki namawashi. Bebekhiqiza benza lezo zinto zabo abantu thina singakafiki. Lezo zinto babezenza ngoba babazi ukuthi zenzani empilweni yabo. Ngokwenu Wilson, nithi abantu mabenze izinto abangazi ngempela ukuthi zithini ezimpilweni zabo. Nokho masiphume kuleyo ndawo sikhulume ngalendlu kaJohn Ngubane nomndeni wakhe. Uqinisile masishenxele kuJohn. Uthi nje awubonanga umndeni wakhe? Kubuza uMnumzane Wilson emhlohloloza ngesinye isithombe esasinezingane ezixube izinhlanga kanti nabantu abadala kulesi sithombe babexubile. Imuva lesithombe lalitshengisa izingubo ezinikiwe ocingweni. Enye yalezi zingubo kwakungeyokulala kodwa isikhathele futhi inezimbobo ezimbili ezazibonakala kahle esithombeni. Kulo imuva kwakunemoto phezu kwayo kwakumi izingane ezintathu zabafana. Lezi zingane zaziqimbile ngenhla, izimbambo zibaleka ngisho esithombeni koyedwa. Enye yazo yayisuthise okomdlwana, isisu simapakapakana. Lezi zingane zaziphakamise izandla zokuphonsa, sakufumba inqindi. Kwakusobala ukuthi lezi zingane zazigibele phezu kwemoto ukuze zithamele kahle lebhayisikopo eyayenzeka kwaNgubane futhi zifuna nokuthumela lombiko wenqindi. Ingqikithi yayisithombe yayinentombazane eyodwa yomdabu, amathathu abelungu, abafana abane babelungu, abane bamaNdiya, abathathu bamaKhanani kanye nababili bomdabu. Amantombazane amaNdiya nawamakhaladi ayengekho, kanti futhi namakhosikazi amakhaladi wamaNdiya ayengekho. Kwakunamakhosikazi amabili omdabu
namathathu abelungu. Wawagijimisa amehlo uBen kulesi sithombe, ingaphakathi lakhe liphithize intulwane yemibuzo. Waziqoqa nokho wangayiphumisela le mibuzo. Kwathatha isikhathi esijana esibukisisa lesi sithombe, kungase ubuka abakhangisi besifazane ababenza ngale ndlela yokuba bonke ububona besithwe ngumumo wokuzenza kabusha. Kanti kuseMlazi lapha? Angazi Billy, ngibona sengathi indawo yaseMlazi ayiwufanele umuzi onjengalona. Akukhona ukuhlakanipha ukwakha umuzi onjena endaweni ephansi phakathi kwemizi ezimpabanga. Ukubondelela imali endaweni ephansi yi-overcapitalization. Ngeke zimbuyele izindleko zalo muzi uma esewuthengisa uJohn, ngoba abantu baseMlazi abanayo imali yokuthenga imizi enjena, futhi nentengo yawo yoba phansi ngenxa yezakhiwo eziseduze kwawo. Angazi ukuthi bona abantu akhelene nabo bawuthatha kanjani umuzi onjena Bill. Phela umhawu usuka esweni ubusoyotshela inhliziyo. Akaphendulanga uBill, kodwa kwangathi amehlo akhe agxila esithombeni. Lokhu kusibuka kabusha kwenza ukuba abone ukuthi kanti laba bafanyana ababegibele imoto kungabafanyana beminyaka eyi10 babefumbethe izinqindi. Wayengakaze acabange ukuthi izingane ezineminyaka eyi10 sezingene emibhikishweni yabantu abadala kwezepolitiki emalokishini. Le micabango yamhlukumeza, yamenza ukuba aphindele masinya kuBen. Wase ethi akulula ukusho ukuthi ibaphatha kanjani abanye abantu lelo. Nakimi nje Bill, uma ngingumuntu ompofu ohlala efukwini lobugabigabi bomuzi bungaba yisilingo. Mhlawumbe ngingathuke ngizithola sengizonda, sengithakatha noma sengibulala ngolimi nezifiso zami. Zithini izingane zaleya mizi engenhla ngabazali bazo uma zibona abazali abanjengoJohn ngubani? Mina ngiyileziya zingane ezigibele kulesiya sibozana semoto, ngingabazonda abazali bami, futhi ngizizonde nami ukuthi ngazalelwa ekhaya lempofu kodwa ekhona amakhaya angcono. Lokhu kuzonda okuhambelana nokuzizonda kungenza ukuba ngelinye ilanga ngizifumane sengiyingwazi. Isidakwa, isixhwanguxhwangu esizonda intuthuko. Uma lezi ngane zikhulela ukuba zingwazi nababulali, size sazi Bill ukuthi thina nongubane saba nesandla ekwakheni lolu thuthuva lwale miphakathi. Angiboni ukuthi umuzi onjengalona wawufanele ukuba wakhiwe phakathi kwale mizi engiyibukayo yaseMlazi. Akunandaba lokho Ben. Into ebalulekile ukuthi okwamanje uJohn uhlala endlini efanele umsebenzi awenza lapha enkampanini yethu, njengomuntu ohlala ngokuxhumana neziphathimandla eziphambili, futhi ngesinye isikhathi azithole ephakamela lezi zitatanyiswa. Kuhle konke okwakhe, kusho ukuthi usebenzela inkampani ephambili. Uyasibona isithombe somndeni wami ngubani? Kubuza umnumzana Wilson, izandla zombili zibamba amakhilesibhande maqondana nasezibeleni. Masibukisisa isithombe wasibukisisa isithombe uBen ngokumangala ebona uWilson esethe kumkaJohn, kanti yena uJohn wayeseshiya isikhala sezingcezu ezinhlanu zesinkwa phakathi kwakhe nomkaWilson. Nokudlala kwezingane okwakungathi ziphuma edamini lokubhukuda kwakungahlangani kahle. uBen kwamkhumbuza izithombe zikaTarzan noJane, lokho ayekubona uBen Martin.
Noma wayengenalwazi lokucwaninga izithombe uBen wayekubona ukungahlangani kahle kwalesi sithombe. Wagudlula isithombe wabuza wathi kuWilson, "Naqala nini ukuvakashela abantu eMlazi? Noma mangithi naqala nini ukuvakashela abantu emalokishini abomdabu Bill?" "Kade saqala kwami. Umndeni wakwami awubandlululi Ben. Mina ngakhula ngelusa nabantu abamnyama epulazini likababa eMkhambathini. Sasidla nabo amasi egula, sidla nemifino yesiZulu. Akukho engingakwazi ngabantu. Abomuzi wami nabo ngabafundisa ukuthi bangayi bexwaye abomdabu ngoba nabo bangabantu njengathi nje Ben." "Kusho ukuthi uyazi nakwaMashu?" kubuza uBen owayekade efisa ukubona abelungu ababehambela ezindaweni zabantu. Nakhu naye wayesezosebenza emphakathini yabantu. "Hhayi cha bantu, angikaze ngiye kwaMashu," kuphendula uWilson, naye efikelwa ngukumangala ukuthi akazi lapho iningi lezisebenzi zakhe zihlala khona. Noma wayengakuqondi kahle uWilson, kwakukhona okwakumthatha njalo maye ethi uzoya kwaMashu, bese ekhohlwa ngenxa yokuba matasatasa. Njengoba ahluleka ukuya ngemuva kwengozi yase-Effingham eyathatha abanumzane abathathu ababemsebenzela, kwase kukhanya ukuthi ngeke aye kwaMashu. Yena wayekubukela ngokuthi abakuba abakavumi ukuba aye kwaMashu. Wayeziduduza ngokuthi wakhipha isizumbulu semali ukusiza engozini yase-Effingham, futhi nefemu yakhe yafaka enhle imali kuRotary Club ngenkathi le nhlangano yakha ikhaya labadala khona kwaMashu. Isithombe saleli khaya labadala sasibonwa nguwonkewonke ongena ehhovisi likaWilson ukuthi abakwaMashu bayababonga abakwaJeffrey Wilson and Sons ngeminikelo yabo. "Bengithi uthi mina anibaxwayile abantu bomdabu. Phela kuhlala abantu bomdabu nakwaMashu. Ngikholwa ukuthi iningi lezisebenzi zale nkampani yenu zihlala khona kwaMashu, futhi nale femu yenu iseduze nakwaMashu kunaseMlazi. Khona kunjalo noma angazi nje ukuthi kwalaphi. Yiqiniso ukuthi angikaze ngiye kwaMashu. Phela thina belungu sikhula simbozwe ngolwembu lokwesaba oluba ngungwengwezi olusisithayo singakwazi ukubona isihluku nosizo olulethwa ngokubusa kwethu kuleli lizwe. Mhlawumbe nami ngiqhutshwa ngokwesaba ukuba ngingayi kwaMashu. Angiboni ukuthi kukhona phakathi kwethu belungu ongathanda ukuba ayogqolozela ubhici lodlame olwakhiwa yithi emalokishini. Phela ubumpofu ludlame Ben. Uthini kodwa ngomndeni kaJohn ngubani?" kubuza uWilson ethatha izithombe ezifaka kufayili wase eyibeka phezu kwetafula. Ngendlela eyayihleli ngayo ifayili, uBen Martin wayibutha yonke imininingwane ngomuntu ayembona bengena. Wathola ukuthi igama eligcwele likaNgubane kwakunguJohn Mbabadisi Ngubane. Okheli lakhe lokuqala kwakuyintabende Primary School Private Bag X116 eShowe. Akayinakanga imininingwane yokuzalwa kwakhe, kodwa wagxila kakhulu emfundweni yakhe. Wamthokozisa ukubona umuntu omnyama ofunde inzululwazi, ifilosofi kanye nepsychology, ngoba naye uBen wayesengumlandeli wenzululwazi. Wayesanda kuthola njengezazi ezazizibiza ngokuthi zona zingama-psychologist amnyama. Wayethemba-ke ukuthi ukaNgubane angamchushisa ngakulolo hlangothi kwezomfundo. Wathi engakaphenduli uBen, uMnumzane Wilson wathinta ikinobho eyamema impunga yomdwabu eyayigqoke ihembe elimhlophe qwa, uthayi omnyama kanye nebhantshi eliphuzi sasikhumba seqanda
kanye nebhulukwe elimnyama. Yangena nebhuku lempunga yabingelela yasicutha kubonakala ukuthi ilindele ukubhala. Ubuso balempunga babungenazimpawu zamizwa, bufana nomfanekiso webhubesi waseGibhithe wesithombe sedwala ewubuso bomuntu. Imisinga nezivunguvungu zasehlane laseGibhithe kungathi kade zaziqeda izinsizi noma injabulo kulo mfanekiso. Nakulo muntu omdala owayeyisithunywa wamatiye ukuhamba kwenkathi kwakukade kwakuyiphundla imizwa yomuntu omdala wasefana nezibabuli zabafana. Umnumzane Wilson wacela ukuba amlethele ikhofi, isikoni esinebhotela kanye neqanda elibilisiwe. Imizwa eyayithengiswa nguWilson ngenkathi ecela izidlo yayingahlukile kubuso bezitolo zasemadolobheni ngesikhathi sikaKhisimusi, lapho ziheha zithembisa kakhulu, ziheha ngezindali nempatho enhle kubathengi. NoWilson wayekuleso simo ngenkathi ekhuluma nalowo mdabi osokhulile. Waphendukela kusivakashi sakhe uMnumzane Wilson wasibuza ukuthi sidingani, oludliwayo noma oluphuzwayo. Sacela ikhofi lodwa isivakashi. Sakuqaphela ukuthi lo baba akababheki abelungu emehlweni. Ngaphandle kwalokho kungahlangani kwamehlo. Wehluleka uBen ukufunda indida nokujula ayezama ukuthola kule mpunga. Yaphuma le mpunga yomdabu isiyolanda ukudla neziphuzo ezazi-odiwe. Wayibuka uBen Martin le mpunga wakhumbula uyise owayesanda kushona. Isikhala sikayise sasesivalwa izintanga zakhe ayehlangana nazo. Kwakuthi makazinikeze uthando naleyo nhlonipho ayeyinika uyise. Nale mpunga eyayididizela ithunyiswa kwengane ngokungabafana namakhosikazi babelungu yayinguntanga kayise, yize noma yona yayiguduza ngale otweni lonya lwebala. Lowo mdabi wamkhumbuza uBen lenkondlo kaWally Serote ethi, "I come here where children have no toys, they play with mud. I come from there. The parents there are children of other men and women. There the old sit and wait for death, like people wait for a train." Sebebabili wabuyisa umqondo wakhe uBen wase ebuza kuMnumzane Wilson wathi, "Kubani le mpunga, Bill?" "Oh, usho leli khehla Ben, leli yidlozi lale femu. Phakathi kwabantu abaqala le femu nguye yedwa osaphila, umkhulu uR.P. Wilson owasungula le femu washona walishiya leli khehla. Mina ngakhulela kulo, ubaba uAJ eyiphethe le femu. Nakhu namuhla sekuphethe mina ngisasebenza noWilliamson owayesebenza nomkhulu. Bayahlala abantu abamnyama Ben, ngiyakutshela. Angazi nje ukuthi benza ngani ukuba baphile isikhathi eside. Yize begazulwa inhlupheko. Mhlawumbe izinhlupheko ziyabayonga impilo zandise iminyaka. Kahle mzalwane ngolaka, thina esingamakholwa kuhle sizibalekele izinkohliso nezilingo zazo. Akukho ukuhlupheka okulula kwandise impilo. Inkosi elula izimpilo zabantu mzalwane. Ithi masihloniphe obaba nomama bethu ukuze izinsuku zethu zande ezweni. Thina belungu asihloniphi omama nobaba abamnyama. Sibetha amagama okwezinja zethu. Sithi bangobhoyi kanye nogeli bese sibathumisa okwezingane. Lokhu delela abantu abadala akugcini lapho. Kwenza nokuba singamhloniphi nobaba wethu osezulwini. Kodwa phela singamhlonipha kanjani ubaba osezulwini singakaze simbone uma sehluleka ukuhlonipha obaba esibabonayo?
Uma kukhona abantu abadelela uThixo Bill yithi belungu, empeleni asimazi nokuthi yini lo Thixo. Awu, ukusho ngani lokho Ben? Thina sehluke kanjani kwezinye izizwe? Phela Bill, ngizwe khona manje uthi amaholo enu aqungathwe umthetho womsebenzi futhi uthi indlu kaNgubane yakhiwa ngabelungu. IBhayibheli alikuvumi konke lokhu okushoyo mhlobo wami. Wothi ngikukhumbuze ukuthi lithini izwi ngale ndaba yamaholo. Lapha ku-Isaya 65 izwi lithi, bayakwakha izindlu zabo bahlale kuzo, bayakutshala izivini badle izithelo zazo, abayikwakha kuhlale omunye, abayikutshala kudle omunye, abayikushikashikela ize bazalelwe izinhlupheko. Ngiyethemba ukuthi la mazwi ayakutshengisa ukuthi le mshikashika esiyithweswa abomdabu iphambene nezwi. Konje uhlalaphi yena uWilliamson? Kubuza uBen Martin embukisisa umngani wakhe uWilson. Awu Ben, nginamahloni ukusho ukuthi uhlala kwaMashu. Nginamahloni nokusho ukuthi angikaze ngiye emzini wakhe. Kodwa phela nawe uyongixolela uma ngithi uWilliamson akafani noJohn Ngubane. Izingane zikaJohn Ngubane zifunda eDurban High School, kanti izingane zikaWilliamson zona zifunda khona kwaMashu. Kulezi zikole engingazazi kahle, akukho ukutheni okwafundwa izingane zikaWilliamson ngoba zazimhlupha. Ebizwa njalo esikoleni ukuzoqula amacala. Umfana wakhe wokuqala sekwaba yikhaya lakhe ijele. Konje yena uWilliamson ijele akusilo yini ikhaya lakhe? Kubuza uBen ephendula amehlo akhe wabhekisa efasiteleni ukuze angasunduzeli umuntu amvakashele ekhoneni. Akalazi ijele uWilliamson. Usesebenze kule firm iminyaka engama-42 engayi eholidini. Encama ukuba simnike imali kunokuba athathe iholidi naye njengezinye izisebenzi ezithatha amaviki amabili eholide zivakashele ezindaweni ezikude neTheku. Yinqaba yomuntu uWilliamson. Kuchaza uWilson izama ukukhothoza ubungani bakhe noWilliamson. Ngiyezwa kusho uBen Martin efikelwa ukuthi uma abelungu besampumputha kanye iseyinde indlela yobudlelwano obuphilayo eNingizimu Afrika. Kwathi xifi kuBen wezwa esehluleka ukuzibamba wathi, awuboni ngani Bill ukuthi indodana kaWilliamson kayiphume ejele nje yingoba uyise useze wabampunga ishudula lapha ejele lakwaJeffrey Wilson and Sons. Alikho ijele elidlula leli leminyaka engama-42 engayi ngisho eholidini. Wayengaya njani eholidini uWilliamson ngoba wayengenamoto noma nemali yokugibela isitimela. Nawe uyazi ukuthi imali ayeyithola uWilliamson wayengeke akwazi ukumusa eholideyini. Alikho ijele elidlula leli lokudelelwa lobumpofu, lokweyiswa, uthunyiswa kwengane umdala, uphendulwa imbongolo yokuthwala amafa abanye uze uyokufa. Umkhulu wakho uRN noyihlo uAJ baceba ngezithukuthuku zale mpunga. Nakho nanamuhla nawe usancela leyo mibele. Nonke nanethezeka futhi nezingane zenu zanethezeka. Onganethezekanga wahluleka nokufundisa izingane zakhe yilo baba womdabu. Yini enafaka izingane zikaWilson ejele? Mnumzane Wilson, kunganjani siqale umhlangano wethu nomnumzane John Ngubane singaze sigubhe izilonda ezizosifaka ezizibeni zosizi neminjunju ebekelwe abantu abamnyama? Ukhakhayo lwalu nezinwele ezimbalwa lukaWilson lwaqala ukucwebezela amathonsi omjuluko owavumbuka ukulunguza ukuthi ngubani lona ogasela ngamaqiniso kwaJeffrey
Wilson and Sons. Eminye imijuluko yehla nhlangothi zombili zemihlathi kungathi le midwa yemijuluko iyocasha phakathi kwekhola yehembe. Wayesebheje wabomvu uWilson, kodwa esineka ubala. Welula isandla esasiqhaqhazela, wacosha ucingo wasehlisa isikhwehlela anduba athi, "Yebo John, usefikile umnumzane Ben Martin njengoba bengishilo." "Yebo, usungeza, ngiyabonga John." Akalubeka ngaphansi ucingo uWilson, kodwa wavula ibhuku likathelefoni kwangathi kunenombolo ayibhekayo. Waliphenduphendula ibhuku okomuntu ungalandeli ukuhlelwa kwamagama ngezibongo. Wambuka nje uBen Martin waseguquka ephonsa amehlo akhe emnyango ukuze ahlangabezane nalesi simanga sakaNgubane ayekade ezwa ngaso. Akuphelanga mizuzu mingakhi lwangena uswahla lokwaNgubane lwembethe lokho kusineka kuka-Louis Armstrong. Yelula isandla izethula lensizwa ithi, "John Ngubane mnumzane." "Ngiyathokoza ukukwazi mnumzane Ben Martin. Kuningi okuhle esengikuzwile ngawe." Wakuphawula umnumzane Ben Martin. "Kuningi okuhle engikuzwile ngawe." Wakuphawula uBen Martin ukuthi uJohn Ngubane wayeseqinisa isandla uma exhawula, futhi nezandla zakhe zazithambile zibushelelezi kwezomuntu wesifazane. Amakha aphambili angena kuqala emnyango, afika singakafiki isandla sikaJohn. Izandla nazo amakha ayikhombisa ukuthi kade zikhathwa ngamafutha ezandla. Izinzipho zazilungisiwe zamfushane ngaphandle kozipho lukacukucane wesandla sobunxele. Amakhafulinki agolide ayelunguza ezihlakeni zehembe eno-J abakhulu. Uthayi kwakungowenayiloni eyi-Liberton noma yi-satino. Ihembe kuyi-Arrow kanti isudi yayi-100% wool ye-Manabout Town. Izicathulo kwakuyi-Stacey Adam ebizwayo, lena enomthungo omhlophe ovela lapho isicathulo sihlangana khona nesoli. Iringi eyayisemunweni ongakucikicane kwakuyilena eyayibizwa R2,999.95 ngo-1990. Le ring yayibhalwe igama leyunivesithi ethile yaseMelika. Yayifundeka kahle le ring ngenkathi ilula izandla ukuxhawula uNgubane. Umnumzane Wilson naye waphendukela umnumzane wase ethi, "Nangu-ke Ben, umnumzane John Ngubane le femo encike kuye. Mhlawumbe ukuba akekho kwaJeffrey Wilson and Son ngabe sewawuvala lo msebenzi. Imililo eminingi eyacishe yadlula nathi yabhulwa nguye uJohn. Wazigoba izinyonyana zithi zemuka nathi, waziqondisa izigwegwe zabaphathi ezacishe zasilalisa othulini. Siphuma kude noJohn." "Ninjani-ke mnumzane Martin?" kubuza ubafana esihleli ephambanise imilenze. Kuvela amasokisi aphambili abhalwe ukuthi Real McCoy. "Asikaboni lutho siyabonga. Ninjani nina?" kubuza uBen Martin ezama ukuzifunza indlela yabantu yokubuza imibuzo. Wasondeza isitulo sakhe etafuleni. uMartin wase ethi, "Kuhle ngingakubambezeli mnumzane Ngubane. Mangingene odabeni lwethu. Thina nenhlangano yabesifazane esontweni lakithi sifuna izindlela zokuthi sixhumanise izingane zethu kanye nesonto lethu nezingane zabomdabu zakwaMashu, eMlazi, eChestville naseLamontville. Ngeshwa asizazi izindlela ezingenza
ngazo ukuthi ukuxhumana kwethu kungabukeki njengendlela yokubhebhezelisa unya phakathi kwabamhlophe nabamnyama, futhi asithandi ukuba lokhu ukwenza kwethu kugqubuzane nezinhlangano zemibangazwe. Sezwa ngumnumzane Wilson esisonta naye ukuthi wena ulinoni emphakathini yakini, ungaba usizo kule nhloso yethu. Yikho silapha sizocela usizo kuwe baba. Ngemuva kokubuka indlela uNgubane ayemoyizela ngayo kungathi uzothatha isithombe, uMartin waqhubeka nenkulumo yakhe wathi, ngibona ukuthi igama lakho unguJohn Mbhabhadisi Ngubane. Phela uJohn Mbhabhadisi wayeyisithunywa esikhulu kumilando yothando, yokwethemba kanye nokuthethelelwa kwethu thina amaKristu. Siyathemba nawe uyalilandela leli gama lakwenu. Ngithe nalapho ngibona ukuthi wafunda nefilosofi, ngethemba ukuthi mhlawumbe nawe unguCornel West wakwelakithi. Wathula wabheka uNgubane emehlweni emmema ukuba aphendule. Kwathi lapho ephendula khona uNgubane waqala wagudluza ukumoyizela wathi, mangiqala ngokulungisa iphutha mnumzane Martin. Mina nginguJohn Don Ngubane, akulona igama lami lokukholwa leli likaMbhabhadisi. Leli igama lokuqaba ikade ngalishintshinga ngazithathela igama likaDon. Nawe ngizocela ukuba ulikhohlwe lelo gama. Ngenhlanhla embi angimazi lo Colonel West, angikaze ngizwe ngaye. Kungabe ngumculi noma ngumshayi wamanqindi? Zehla izihlathi kuBen Martin. Indumalo yagudla izindebe nentamo iyaqala ukubheja yabomvu. Wambukisisa lo mlisa owayephambi kwakhe, wayesethi, ngivumele ngizenelise ngendlela engingakwazi ngayo John Don Ngubane. Yini engalungile kuleli gama elihle kangaka lesiZulu futhi elinobukholo? Angisho ngokuthi kukhona okubi ngaleli gama mnumzane Martin. Mina ngithanda ukubizwa ngoJohn Don kuphela. Ilungelo lami ukuba ngizikhethele ukuthi ngibizwa ngaliphi igama. Ngiyezwa, ngiyabonga John. Nami ngizocela ukuba ungibize ngoBen. Uyeke lokhu kunginumzanisa ngingelutho ngaphandle kwesithunywa senkosi. Ngizocela futhi ukuba ungichazele ukuthi wena ungasiza ngani ekusixhumaniseni nabantu bomdabu. Wathi ukuthula uNgubane ngoba yena wayemandla ngasekubhuleni imibhikisho nezinxushunxushu kwezezimboni. Lokho ayekuzwa kwakuyinto entsha ayengazange ayicabanga. UMnumzane Wilson wambheka ngeso elalisho ukuthi ulindele okukhulu kuJohn. Njengokujwayelekile wayendlalela inkulumo yakhe kaNgubane ngokucaphuna kuzizosha ezithile. Kule ngxoxo waqala ngokuthi noma esho uKipling ethi impumalanga yimpumalanga nentshonalanga yintshonalanga, lokhu kokubili kungeze kwahlangana. Sesifikile isikhathi sokuba intshonalanga nempumalanga kuhlangane, kusebenzelane, kubambisane lapha kwelaseNingizimu Afrika. Mina-ke John Don Ngubane ngiyakuthakasela, ngiyayihalalisela le mizamo yenu. Mihle impela, qhubekani. Wathula uBen Martin elindele ukuba uJohn Ngubane abachushise ngezinto ababengazenza ukuze bafeze izinjongo zabo. Wathi lapho ebona ukuthi akasho lutho uJohn, wayesethi uBen Martin, thina asikenzi lutho John, asifanele ukuthakaselwa noma ukuhalaliselwa. Ayikho nemizamo esiyenzile, yikho nje ngilapha. Sicela kube nguwena usixhumanisa nezikolo namasonto nezinhlangano ezisebenza njengathi ekwenzeni impilo yabantu abamnyama ibe ngcono. Mhlawumbe kungangcono ukuba siqale lapho wena ukhona
ezinhlanganweni okuzo eMlazi, eLamontville, eChesterville nakwaMashu, ezikoleni zezingane zakho nasesontweni lakho. Mnumzane Martin, angiqondile ukukudumaza, kodwa ngingumuntu olithandayo iqiniso. Ngilithanda noma libaba. Mina ngikholwa ukuthi iqiniso liyosikhulula. Ezami izingane azifundi kulezi zikodlwana zasemalokishini ezinothisha abangafundile, nemfundo engabhadlile, namathoyilethi angcolile anuka phu. Izingane zami zisanda kuqala eDurban West High School, kanti yonke imfundo yazo zayifumana esikoleni sabelungu. Ngiyathemba nawe uyazi ngodlame, imibhikisho, imfundo engacacile ezikolo zakithi. Njengomuntu ozama ukutholela izingane zakhe imfundo engcono, ngazifaka esikoleni sabelungu izingane zami, futhi anginabo nobuncane ubudlelwane nezikolo zaselokishini, izikolo zeBantu Education. Ngingeze ngazigqugquzela ukuba nani nichithe isikhathi senu ngalezo zikolo. Washaqeka uBen Martin ezwa umuntu omnyama futhi ofundile noyikholo ekhuluma ngale ndlela. Lena kwakuyinkulumo ayijwayele kobelungu, engazi ukuthi sekukhona omlungu mnyama nabo asabekhuluma kanje ngabantu bakubo. Umdlandla ayenawo wafadalala esebona ukuthi kanti ukhuluma nomlungu ogadlabezwe esakeni lesikhumba sabamnyama. Waze ukudula wayesethi kulungile, masidlule kwezezikole singene kwezamasonto. Usontaphi wena? Ungakwazi ukusixhumanisa nesonto lakho? Anginayo impendulo elula kulokho Ben. Maningi ngaba amasonto esengiphuma kuwo. Ngiwaguduza ngizama ukuthola lapho umoya ungibizela khona. Pho umoya uphephetha lapho uthanda khona, futhi ngeke ngangenelwa ukuthi ukusonta lokhu kuyisidakamizwa sokukhohlisa abampofu. Ngahlala ngingasonti iminyaka 5. Ngokusizwa nguMnumzane Wilson ngabuyela esontweni. Manje sesiyasonta. Umndeni wami usonta eSt Andrew's Church, isonto labelungu elise-Hillcrest. Ngiyazi uzothi kukude le. Kithi esidonswa ngumoya akukude neze.